ngiyacabanga ngoba into efanele ifike kuqala ipresence base sithi ke konke ke kuzokwenzeka ke manje ngoba uNkulunkulu usekhona. Ingakho ke lithi iBhayibheli ke ingilosi mayisizama zamile iqhibi izama lithi wongene kuqala noma isiphi isifo. Mhlanje simncenga uNkulunkulu asimarinate. Bayangizwa? As-share overnight. Yabona inyama bayazo chef uhlanganisa ama ingredients ama spice uwahlanganisa mase inyama uyayimarinate mase uyibeke fridge overnight ngoba kwenzeka ukuthi lama spice apenetrate angene phakathi enyameni. Umusu yenza lapha isingatasting ngokufana. Akafani umuntu ofaka ispice manje wayosa nomuntu oyiyeke overnight. Sinabantu abasheshe baphuma in the presence. Abanye basemapulpit bashumayela kodwa basheshe baphuma in the secret place because ila wenziwa khona. Ila wenziwa khona. Wenziwa lapho. Khorobokhoya. Insuku zokugcina manje presence. And iyahovarisha. Iyahamba ibheke ukuthi ubani has paid the price. That is why ufuna ngabe usuka ekhaya usuka ne presence nomunye usuka ne presence nomunye usuka ne presence mase sihlangene kuphela kube yisi manje ngifuna iqalo yimi. uNkulunkulu bazalwane ibandla kalenzelanga ukuthi libe njalo. Ubethi lo akeze nesikhulu sakhe nalo akeze nesakhe nalo akeze nesakhe nalo ke kahle mina into engiyimelela phambili iorder kodwa fanele lithi lihleli kanje kubuza ukuthi man Nkosi yenza lokho ofisa ukwenza ngami ipresent awudingi ukurepent. Ipresent ikwenza isinqumo ongazicabanganga. Ipresent very very TV uthi yazibona ubheda kanjani very very awudingi ukushunyayezwa ukuthi yeka amabhluko